Sanibingelela abafethu nodadewethu nomama nomkhulu emakhaya nabancane nabadala. Sinibela kusuku la ngesonto namhlanje. Singapha eThekwini angena umuntu ke ama-Sunday ojwayele ukuphuma nje ekhaya ngikhishwe lezo zinto esuke ngempela kunesidingo sokuthi ngibona ukuthi angiphume kuyaphuthuma. Kune-voice note engiyitholile ngiyithola nje ekuseni ngilale late. Ngiyithole nje ekuseni ngithi ngiyavuka okuyiyona engikhiphe endlini kanzakwethu. Ngicela ukuthi ngiqale ngayo before singene kusisi. Ngibizwe manje ngitshela manje ngibizwa uTina futhi uhlele ekamereni uthi uTina manje ngizobheka ngithi mina ngisase ku-anyanisi nje uthi angizobheka uzimasa ngithi uzimasa kwenzakaleni uthi yena uzimasa uzombheka manje ngithi mina hayibo usesingobuzongikheli lisitepanisha ngoba athi nawukwenza asho uzonishaya. Ukwenzeni uwenze kanjani? Ufika wafaka isandla nabesengilele nami ndavinte ebuhlungu wathi ulinge simasusho ngoba washo ndizokushaya. Ima-ke ukulokhu uze ngesandla? Yo, nawe wafika wangamtshela usisi? South Africa ila ma-voice note-ke lawa asibeka sila namhlanje wona sibeke la. Njengenhlangano ithweleni-ke asikubekezeleli impela indaba ye-GBV yokuhlukumezeka. Ngabe ingane, umuntu omdala, owesimame, owesilisa siyasukuma nje sime ngenyawo. Sinosisi-ke namhlanje sizohlangana naye la kuyena ongithumelele le voice note but abekhona-ke nama-message abechazile. Sawubona ma. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Usisi ubani igama? Usamkelisiwe Ncane. Wakephi? Ohlalela eSpringfield la eThekwini. Uwona ongithumelele le message sisi? Yebo. Kwenze njani ma ungasilandisa nje? No. Ngo-August last year ngacela ukuthi ekhaya cela bangivakashise singane yami since mina ngisebenza esitolo. So esitolo awusitholi isikhathi esiningi sokuthi ulokhana ugoduka ulokhana ngama-weekend siyasebenza. Ngacela ekhaya ukuthi cela bengidlise bengivakashise ingane yami ngapha. Ngase ngamcela because wayevakashile ngapha ngamcela ukuthi Friday ngicela ukuthi uzungilandele ingane. Since ingane vele bese kuumuntu obeseyazi. Nami sengimthemba umuntu lo umfana lo kade ngithandana naye. Okay, ukuze sibeke isithombeni nabantu ababukayo nabo balandela isithombe. Ngicela umfana lo engithandana naye. Umuntu othandana naye? Ongayena babuye ngane? Hayi cha ke. Uhlala ndawonye nomuntu othandana naye? No, asihlala ndawonye. Okay. Wayevakashile ngalelo langa. Okay. Ngase ngamtshela ukuthi ingane yami bengicelile naye ukuthi ekhaya icela ize ingivakashele. Ngase ngamcela ukuthi cela uzungilandele yona kephi erank bese ubuya nayo. Then mina ngizobuya emsebenzini vele ngibuya late ngoba ngangingena emini ngalelo langa ngizophuma ebusuku. Kwavuma ke ngoba umuntu ongenankinga. Mangibuya late emsebenzini ngolesihlanu ngabuya futhi ayikwangabi nankinga. Ngomgqibelo ekseni ngathi hayi angiyike namhlanje emsebenzini. Ngoba phela ngengilanda ingane bese mina ngiyavuka ekseni emsebenzini. Wathi yena hayi yena akaye emsebenzini uzohlala ngane. Ngathi mina kanjani ngoba phela mina ngazi ukuthi wena uye emsebenzini namhlanje. So mina bengazi ukuthi vele bakhona abantu abakhona la endlini okuyizingane ezincane azosala nazo. Wathi yena hayi ingane uzosala nayo. Ngageza ngaphuma ngahamba emsebenzini. Mangibuya futhi ebusuku emsebenzini because ngabuya ngabo 10 ngalelo langa ngoba kwaba ne-crisis emsebenzini sathi ukubambeka kancane. Mangibuya futhi nami nganganothisa lutho kodwa into ngangena ngahlala phansi ngafika bebukele ama-video. Sabukela sabunga kusasa ngathi angiyi emsebenzini namhlanje. Kwaba naleyo awkwardness nje endlini. Ngazitshela ukuthi ke nami mhlambe khona izinto zakhe unento zakhe ezingamphethe kahle. Uyaphuma endlini uyangena lokho ephuma naye ingane ngena nayo uyigadile. Nginganothisi lutho futhi nami ngalelo langa. Uthi Monday ekseni ingane vele iyazigeza ngoba seyithe ukukhula kancane. Ukuthi Monday ekseni ngivuke ngoba nami ngangilungisela emsebenzini naye ngilungiselela ingane ukuthi mina aphinde ekhaya nje ukade evashile ku-weekend mina abuyele esikoleni. Ngivuke ke
ngibe amanzi abegeza ngala ngibe ngimlungisela ngapha mase gqokile sesihamba into engayinothisa nje ukuqala kuyena ngayitshela ukuthi mhlawumbe ingoba izulu liguqubele mayihamba kahambi kahle ngambuza uyagodola yini wathena hayi cha godula asengathi akunankinga ke sadlula ngadlule eAkhamenzi edrobheni ngadlula ngamthengela amateku nojini because wayigqoka amasendli nelegini waqoqa wagibela waye ekhaya ntambama wagibela waye ekhaya wahlangatshezwa umhaya edrobheni ntambama ngikhuluma noma efonini kwangabo 7 izikhathi ngisemsebenzini asikhulume noma ngithi ngiyezwa uma uya ngiWhatsApp hayibo samke na ukuthi naye ethubona uzimasa uyopha ngaphansi ngithi mina hayibo kwenza njani ngoba phela usamncane lo muntu kwawulo 8 years uqeda ukuhlanganiswa because uzalwa ngoJuly uqeda ukuhlanganisa akumele ngabe useye esikhathini athi uma hayi naye akazi uzokambuza ngithi mina uvela ungayicishi ifoni because nami ngifuna ukuza ukuthi kwenzakaleni ambuza athena hayi yakwenzeka ngalutho afihle ngithi omnikeze ifoni because nami ngifuna ukukhuluma naye ngibuza mase kwenzakaleni angafuni ukukhuluma hayibo akakuthintanga yini usibanibani ngendlela ongayiqondi nawe mhlawumbe noma ngendlela ongayithanda athena hayi cha akangenza ngalutho ayi ngithi nikeza uma iPhone ayibuyisele kuma ngithi ma ukukhulume naye yedwa ekamereni abanye bengekho mhlawumbe uzokakhuluma ungayicishi ifoni because nami ngifuna ukuzwa awumana ngempela enze kanjalo amvalele ekamereni ambuza mase kwenzakaleni achaza ukuthi hayi ubaba uqale umbiza ngobaba uqale wangibukelisa ivideo sabukela ama movie ngazumeka mina ngalala ngathi ngiyaphaphama ngaphaphama sekubhlungu ngaphansi ngiphuma igazi ubuza uma bese wakwenzana enye wathula wathi hayi akangenzanga lutho kodwa ngiphaphame isandla sakhe sicwela igazi engifakile umunwe wase wathi ngingamtshela usisi ke umina uma wakhe ungamtshela usisi ngoba ngizokushaya and futhi ngizokubulala uyazi ukuthi mina mangabe utshela usisi wena mina ngizoboshwa uthi ke ngathula ke ma bese ngithi ke mina awuvela ungenzela ama voice note straight ongcono uma yenze njalo ngempela bese ethi uma angithithise ke njengomzali ukuthi yabona ngithi nami angazi nafuthi angazi ngize ngibone lutho ngoba noma ngale nkathi begeza uzimasa mina bengifihlela bese ke siyazama ukuthi sifonele amaphoyisa angala eGreenwood masiwafonela afike afika ngitshela ukuthi icase ngeke bakwazi ukuthi bayivule ngala since ingane ingekho ngala ibuyelile emuva mele ibuye ehading ize ngalapho ukuze sizokwazi ukuthi sivule icase siqale phansi ke ngimtshela uma ukuthi amaphoyisa athi kanje masifonela amaphoyisa asehadinga asitshela ukuthi ingane kumele iqale isibhedlela ukuze udokotela ezoyichecka abone ukuthi ireshiwe ngempela yini ukuze bezothatha ngazi noma rape kit izinto ezikanjalo bese kuyikhane kuvula icase sayifonela ngempela iambulance yafika ngicathi kwangabo 12 ukhona yena njalo endlini nami sengibuyile emsebenzini ingane pesibuyela isekhaya ngithi yona yabuyele emuva ekhaya ngomsombuluko ukhona sihlezi so2 angimtsheli nami ukuthi futhi qhubekani ngayithulela yafika iambulance ngasekhaya yathatha ingane noma uma bayisibhedlela ke ngahlala ke waliyenelele mina ngabe ngihleli ngilindile ukuthi phela uma ngifuna ukuza ukuthi uzothiwa kwenzakaleni kahle uma wathi ke basalindile udokotela kwenzela ukuthi ezokwazi ukuthi ingane ayibheke wayibheka ingane udokotela wasesha ukuthi ingane idlenguliwe because kune penetration phakathi kunama sperm phakathi and umonakalo wenzakalile kuyabonakala ngaqhubeka ngathula kwathi ngabo 5 ngolesibili ekseni oma bavula icase ehading wabese kwathiwa ke ngapha eGreenwood asilinde bathumela icase number ize ngapha eThekwini then bezokwazi ukuthi ngala eThekwini Icala baqhubeke nalo bese beyakwazi ukuthi bembophe ngalinda ke kwaba ulesibili kwaba ulesithathu ngavuka ngashona khona epolice station ukhona njalo yena uleke evuke emsebenzini nami kulenge ngimthethayi ungaye emsebenzini mobuye ubuyele ngapha because ngiyambona ukuthi ikhona into ayaziyo seswela indlela yokuthi nje aphume la endlini angasabuyi
kwabu ulesithathu ngavuka ngashona epolice station ngafika sengifika necase nami kwathiwa abalindile ukuthi-ke ma eHarding batransfer idocket atransfer idocket ngapha eHarding kwafika abaseshi walandwa waboshwa maseboshiwe kwathiwa asihlale silinde inkantolo izositshela mangabe sisidinga sahlala salinda njengomndeni thina saloko sizwa-ke ngiloko ngibuza-ke mina umseshi uyitholile yini ibheli kuhamba kanjani ecasini because icase ngiyabona ilokhu ihlehla wathi yena icase ilokhu ihlehla umfana bakumdedela usangaphakathi kwazothi ngoDisemba wayezovela ngomhla 20 athi ake ngiziyele mina because isikhathi sesiside kuloko kuthiwa hayi icase iyahlela and ngiyazwa nabantu belo bethi usibanibani simbonile ngithi mina akekho la ngaphakathi ngaphandle ungaphakathi waboshwa mangifika lapha ekseni ngafike ngathi ngiqhamuka sabe singenisana naye ngaphakathi ngaba shocked ukuthi kanjani because abanye abantu baqhamuka ngaphakathi mangibuza ngaphakathi kwathiwa kade wadedelwa una 3 months engaphandle thina sazi lutho njengomndeni asikaze sisitshela lutho akekho umuntu ositshelayo ukuthi wadedelwa ngebheli ya 5,000 ngahlala nami ngababuza ngabatshela ukuthi kanjani kwathiwa nama result awakabuyi asaphenda ngala salindiwe while mina ngathi ngibuza ngapha kumseshi wangitshela ukuthi ama result abuyile and ekubuyeni kwawo abuye ethi negative akuyena ngahlala ke salinda ke kwaze manje mangimbuza wangitshela ukuthi angingani kulabo bantu ke labo ke mina ngibona ukuthi bona bangitshela into engcono makuwukuthi yena ngimlaleli ngambuza ukuthi awazi kanjani wena ukuthi wakhishwa lo muntu ngebheli ya 5,000 thina kodwa wena masikubuza thina usitshela ukuthi awazi lutho wasethi yena akazi lutho inkantolo ayikazi izimtshele lutho futhi ama result kade aphuma shuthi azange baze bawabone ngalela langa inkantolo kwabe ukugcina kwethu ukukhuluma wa drop ifone kwazobe ngicathi manje ngabo January ngambuza ukuthi icase wafika nephepha engikhombisa ukuthi na ama result abuye and maye ebuyile abuye athi negative ngamgcina ngalelo langa ke abuye ngambuza la kula masonto aphelile ukuthi kwahamba kanjani into yomfana wathi yena hayi idocket ayikabuye enkantolo kwabe ukuphela ke kanjalo njengoba sisahleli bumnyameni namanje akekho wazi ukuthi gcina kwenzakaleni umceli nomsolo wona umbona ngamgcina ngalelo langa ngomhla 20 enkantolo anixhumana naye ngokukhuluma ngifanelana cha okay officer sikusize ngakho la kathuleleni lona lonke ludaba ikhona kuphi asambe sekulele khona la bona ukuthi nakho la ufisa ukuthi xa siqhuzulele khona ukube kuyangami ngifisa ukuthi nje mina qalwe phansi kwayile ndaba yama results angazi ngize ngizwe kahle because ngane kwangeke ivele imsukele ngoba lapha endlini niyazina kuphela kwangeke ivele imsukele ithi uyena ebe engenzanga lutho indaba ilele nje la emphumeleni okay siswami South Africa niyazizwela ke kanza kwethu ilezi zimo ze-GBV niyeza umntwana una 8 years stepfather sakhe if I may put it that way nakho kuvela ukuthi umntwana uthintiwe and sibuyela kule nto kakeni futhi yokuthi ke abantu abanalwazi ngomthetho uma ngabe umuntu enecala livulile emaphoyiseni nelithintiwe inkantolo ethi kupha kufuneka kwenze ngiyakuphinda futhi ke manje siphinda ingoma eyodwa sifana ne-CDL ne-scratch ukuthi siyamcela phela uhulumeni kuba sukela emkhakheni wamaphoyisa u-NPA ujustice siyanicela ngani zakwethu nihleli nemali yabakhokhi bentela yomphakathi akukho ngisho imali yakho uzoyikhipha ephaketheni yokuthi nikwazi ukuphuma niye ngaphandle niyonikeza abantu information ezoba informative kubantu bazi ukuthi uma nginecala engilivulile
ikuphi okulindelekile kumina nokulindele ngakumina ngasenkantolo ukuthi ikuphi ofuna ngikwazi nasemaphoyiseni nakumshushisi. Njengamanje 90% or 95% abantu South Africa, especially le ndle yakithi yebala lekuthela insundu, ayazi ngamalungelo yayo nangomthetho ukuthi kufuneka ishone kephi. Kubosha umuntu namhlanje maybe kunecala elivulile, umuntu iyambona ngakusasa, ayazi ayitshelwe lutho. Nalokho kwenza ukuthi nomuntu osuke kade eboshiwe uma ukuthi ubenelunga lokuthi athole ibail nayo futhi impilo yakhe isuke isengozini. Ngohulumeni nje ongafuni ukwenza umsebenzi wakhe ukuthi aphumele ngaphandle ayofundisa abantu isizwe ngezimo elendeke zomthetho. La sibhekene necala lengane la okuvela ukuthi ingane ithintekile ngaphansi. Engingabalula nje kakhulu la nakuyena usisi ekhona, but ke ngiyambona osemncane njengona ngokweminyaka. Esikhathini samanje akumele uluze isight, especially ngengane yakho. Akumele uthembe omunye umuntu, kakhulukazi abantu besilisa ngengane yakho, especially ingane yentombazane. Kulesi sikhathi esikusona njengamanje i-GBV la khona edla amagalane okumlilo wequbula esingazi ukuthi siyobhula kanjani nokuthi uyocima nini. Ngoba uyakubona ukuthi basothandweni nobhuti, but ke ngokuthi usuyasebenza uhambile emsebenzini washiya umasithandana wakhe nengane. Uma kuukuthi umfowethu wayithinta ingane noma lo mshiphansango wayithinta ingane, uyayibona ukuthi igap wayithola ngoba vele engekho umama wengane, nanokuthi ke vele ingane akayizali. Kungebona bonke ke abantu abangabehave ngendlela kanje. Asisho ukuthi abantu ngabathembi bonke manisendleleni nabo. Bakhona ngempela ababobaba abaqotho bayithemba ingane, ayithathe ingane ayithande, ayiphathe njengengane yakhe ayizalayo. Kube khona ngempela labo obonayo ukuthi lo ngeke uzumshiyene ingane yakho. Engicabanga ukuthi le case esithola namhlanje nawe lapha ekhaya izokwazi mhlawumbe ukuthi iqwashise ukuthi ivula amehlo uyibheke ingane esikhathini samanje, nokuthi umuntu omlethe empilweni yakho kuba kanjani naye nezingane. Uyabona manje ingane ngiyacabanga ukuthi naye ngisho babakho emethola isimo esikanje ukubuka izombuka ngelinye iliso usisi. Okwethuke njengamanje mina sengiyayibuka i-ending yakhona la ukuthi leli cala vele liyophela. Leli cala liyochithwa enkantolo if it is true ukuthi kubuye lama results lawa athi is negative, but ingane khona ithintiwe. Asazi ke kuma process ze-DNA ukuthi kuhamba kanjani, kwenziwa kanjani. Naye umseshi ukuthi angacommunicate naye fairly enough nomama, njengoba nje umbona ukuthi confused and frustrated ngendaba ukuthi umseshi kunalokho ukuthi ubengamtshela kuyikhona khona. But okuthusayo ukuthi udokotela uma wayi-check ingane wathi sikhona i-sperm enganeni, why sekubuye sekuthiwa negative pho? Isina noma mhlawumbe shuthi umama noma ugogo noma udokotela wakhuluma okungesikho, noma ke mhlawumbe ukhona omunye umuntu owenza lento akuyena lo. Ngoba phela uma ukuthi sikhona i-sperm satholakala enganeni ngaphakathi, surely funeka simkhiphe umsolo uma ukuthi uyena lo abahlala naye, because naye ngicabanga ukuthi wathathwa naye ama-samples akhe mayeboshiwe. Ngiyacabanga ngazi kodwa kwenziwa kanjani. Yes, surely uyathathwa uyathathwa ngithatha ama-samples akhe bazohamba laboratory. But uma ebuya ke ethi negative, this why mhlawumbe okwazi akhishwa ngaphandle ngebheli. Singakwenza nje siswami ukuthi singaphakamela siye kumshushisi kakhulukazi, ngoba idokhethi libakene nomshushisi nawe uyabona mara sebuya nakuyena umseshi siyothola ukuthi kwenzakalani, yabo. Ungahlala ebumnyameni. Njengethuleleni siyathembisa ukuthi sizokwenza lokho ukulekelela, but senza umsebenzi kahulumeni njengoba ngisho nje ukuthi uhulumeni ongabe sembethe sisiphela phansi nabachazela. Maningi ngamakhesi rape aphela kanje, abantu bagcine behlale bengazi ukuthi funeka benze kanjani. Siyathembisa siswami ukuthi sizokulekelela ukuthi uyothola ulwazi. Ngiyabonga. Kukhona mhlawumbe okunye? Angiboni ukuthi ngabe kukhona, angiboni. Kodwa nje mina ngangisiza kula because nami ngiconfused. Angilali ebusuku ngicabanga ukuthi kwenzeka kanjani because ingane mayishithi wayehleli nami. Sasihlezi so2 endlini usuku lonke. Zange iziphume.
ayizange ziphume enhlobo ngoba indala ngokwanele ukuthi ukube mhlambe kuthiwa khona omunye umuntu owakwenza wayezosho athi hayi mhlambe ubhuti wakamakhelwane okanye ubani bani asho kodwa washo wathi hayi ubaba owenze ukuthi nokuthi nokuthi ngalolu suku. Ngicela ukubuza lo mbuzo nje. Ngiyazi umbuzo ngathi ngiyakcrucify ngawo ngiyakubethela. If engaphunyuka lo bhuti icala lichithwe uyofila kanjani uyoba nakho kuyixolela ngaphakathi wena? Cha. Angiboni. No, ngifisa lo mbuzo ngobuza amasoba ngifisa ube strong lokho nthabo ngoba lesi simo makwenzeka senzeka uzobhekana naso yabo. Yes. Nasi ufuna sikulekelele ukuthi kulabo esisebenzisana nabo abakwazi ukululeka nangesimo sengqondo nangemphefumulo sekuwo sekubona. Kubuhlungu ukwehlela ngoba sikufisa lo munye umuntu. But ngiyazi ukuthi into izoba isilonda empilweni yakho but sizozama nakhona ukuthi sikulekelele ukuthi bakwazi ukukukhanselisha ngoba asazi ukuthi outcome izothini. Yabo. Ungazi betheleke kakhulu swama kulona iphutha lakho awenzanga lutho ma. Awenzanga lutho sisi. Sizozama nje ukukulela sisi ukuthi nawe kanye naye ingane esingazi uma yayithola necounseling naye ingane sizozama ayitholanga. Awazozayithola. No, nalokho ngiyathembisa sizozama ukukusiza kulokho. Kuyangithusa because phela uma esesenkantolo ufuna ngabe inkantolo yami arrange ukuthi ama-social kahulumeni ambone. Ngiyathembisa sisi-team enginayo esisebenza nayo bazobacela nje bangilele kulokho ukuthi wena nengane bakwazi ukuthi banibone. Siyabonga ma ungakhali soba right. South Africa isimo ke sibhekene nase South Africa lesi. Ikhona kungikhipha endlini lokhu namhlanje bengithi nami ngilele nje ngithi ngiphumulele nomndeni but ke izimo ezinjengalezi especially mayithinta izingane sisoma sime ngenyawo ngiphumile ekhaya ngathi angeze ngizombona usisi njengoba senizwele udaba lwakhe sizohamba nalesi phambili sizon update futhi nanokuthi outcome igcina ithini ngicela kanje. Siyabonga ngani zakwethu nisale kahle emakhaya. Yes.